Amsakazo lakho ithi FM isiphakathi lento isingenile lento sesingaphakathi ke thina khona la kule drive episode driving you from 3 kuze ke shaka lapha 6 ohlaka usihle nami usifisa okuhle ngwaka msimango isibongo sibonga kakhulu lapha oza kwethu abathe bangena ke lapha kusukela ekseni kuyena wakandengese lapha ethi AM Rush kusukela ke lapha ngo6 kuze kushawa 9 o'clock khona lapha ekseni kanti ke eyithatha yena inikeze uMathega ku mid morning lapha eLapeng kusukela ke ngo9 o'clock ezayibeka lapha ku12 o'clock spota home yena ke lapha uMathega kanti ke ngo12 kuze kuzoshaya manje u3 o'clock ubuhleli no KG ukwanele wakwamulife khona lapha ku12 to 3 rhythm ihambisana noKilebukhile rahulela nami ngihambisana naye uKilebukhile rahulela into yodwa into nemangibwa kanjani into eyodwa no kusinto yodwa uGrand Maru Grand Mangi-grand intana yami ezithini luthes Yeah. lutho it's just Friday waiting for month end and yeah olindi month yeah sonke hawo yasebenza yini angisebenzi manje ulindi oh you student month end now yes Right, yeah, 14 minutes after the hour, 3 o'clock on episode of TFM ya activated dial. Sizoba nohlelo lumnandi kakhulu namhlanje. Ngifuna ukuthi si-engage kakhulukazi noKilebukhile ngoba ngitshela ukuthi hayi yena uyahamba kodwa ke thina singena kanje sawubona. Yikuqala ukugcina babalalela. Wahamba ngempela vele. yeah Ekhani qale kubingelela mili lihle ushule isinana musitatazela wena hlala phansi ulethe indlebe bese ngiyaxoxela thina njengomsima sifisa ukuthi kulolu suku number 1 radio station emini sebusuku dume ngeabuse ungangisukeli ngihle ngokusakaza just to the process nje na ungafakaza bathi angisebakali phela kumele benzile abantwana hlokolozi ungakusadesha mfathe konake ayihlokolozi nyoko emgodini nje ngongekuyimele ngifuna nazi ukuthi angiswani namamenemene hlala phansi ulalela Yanzo pelu ukuthi ngiphi indlebe